Ungalimazi lo ungalimazi nakancane yazi. Thina sizinsizwa ngakithi insizwa mayikushayile nje uyavuma ukuthi hayi wangishaya lo mbheki. Kodwa ngakakuphinde kusasa. USOLWAZI kunjalo nje kunjalo awuthi di uthi di enganisawinike nje yini kini uthi di uyikifeka nje usawinike SOLWAZI makusabaleka baba. Makusabaleka mfowethu. Kodwa soqala ukuncoma umdlalo onawo ukhombisela ukuthi ushampiyoni. Insizwa mayikade ibhekene nesizwa yenza njengawe mfowethu siyabonga. Bathandi bomculo Kamaskandi sanibingelela. Bafowethu siyabonga. Sibonga kakhulu ngento eniyenzile ukuthi lisikhombise ukuthi lo mcimbi niyawuthanda niyaweseka. Esizokwenza ke bafowethu ukuphelelisa lokho enisithume ukuthi sibenzele abaculi. Njengoba lensizwa loSOLWAZI siyinikeza bafowethu phambi kwenu izinto fanele ithole nazi SOLWAZI. Sasishilo ukuthi imali yakho sizoyidabulisha bafowethu. Sasiyidabulishile sophinda sikunikeze 10,000 ngaphezulu ngokuba ushampiyoni ophilayo. Siyabonga nje kakhulu bafowethu. Sisho ukuthi nawe unyaka ozayo siyabuya. Siyacela nje mfowethu ukuthi ke liqhubeke niwuxhase lo mcimbi we-Mother of All. Sibonge ama-sponsors esibenawo abambisene nabo ilanga, umsakazo omkhulu isolezwe, i-VIP mobile. Sorry, ilanga nokhozi. Sorry. Ne-VIP mobile. Ngonyaka ozayo bafowethu siyabuya nelinye ikhwantamu lizobe likhona lana. Sibonge nomnyango ke lo ufikile waka transport. Siyabonga kakhulu bafowethu nokuhlonipha ukuthi lini izulu kodwa nisinikeze lithuba siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu siyabonga kakhulu nakubantu abafana iqhubeka bafowethu niweseka umcimbi ukuze ube impumelelo njalo. Thank you. Siyabonga kakhulu koSolwazi abalalele isibila ke baphizandla bakwethu. Kwavela ngathi angibaleke. Abeshayela izandla futhi abagqugquzeli nabahleli bomcimbi i-Mother of All. Bafowethu, angithi